Hhayi ngiyakutshela, makafika kimi ufuna le ntwana ezamshaya, ngimbhalele ama-address wala zihlala khona. Ufuna ukuziphula one by one. First address, uMhlengu, phela le ntwana enenkani kule nkambi. Ngenhlanhla imthola khona, le ntwana ingabuyeli emumva imncenge. Number 1. Le uPatrick ishaya iwashing. I-recognize fast ukuthi umzanywa lo. Number 2. 3. uNtibane bamthole lokhalini asathi udla phansi phela uzwile ngomzanywa. Hhayi ibuye naye mfana imdose yomshayela emaphathisini. Wokusi 4 lo. 5. umzimba uthi uthatha ama-chance ushaya i-10-1 ahlangabezane ney'mpango. Mission complete I guess.